Ulwazi umfo kaSithebe, khuluma ngami Njomane. Umbhalo wakhe iwona uyokwenza ikusasa lami likhanye, khuluma ngami ngaphandle nanganxanye. Njomane, ngifuna ukhulume ngomfo kaSithebe uNdlandla masiza abantu bamjikele. Ubhala uzungitholele nalezitha ezayisha phansi konyawo, zithi ulwazi empilweni akazukuya ndawo. Ngifuna enkondlweni yakho ukubeke kugqama ukuthi ngikhulise ugogo Madlame. Umkhuleko wentombi endala waqalekisa zonke iziqalekiso ezaziza kumina. Njomane, mina inkunzi eyaphunyuka entabeni besidonsela phansi isinyuka. Mina ngizalwa yilanga, ngikhanya noma sekufanele ngicishe. Ebhodweni ngaphekwa izingqwele, ngavuniliswa ibheshu elithungwe ngesikhumba sebhele. Kade ngangisho ukuthi liyezo lami usuku, izitha zingibuka ngifunde emini nasebusuku. Ngihamba emva kobuhlakani bamkhulu ufanyana, sukela ngisamncane ngisawumfanyana. Wahamba wazishiya kumina lapho ingqondo yakhe iphefumula ngaphakathi kumina. Njomane, ngiyakuthemba, amagama akho ngizowafila. Mina ngile nsimi enqabayo ukuhlakulwa amavila. Enkondlweni yakho ngicela ulwazi umenza isihloko, bese ungidwebela isithombe somuzi wami sengiyinhloko. Bhala Njomane, ubhale ngomkholo umlozi omuhle okhala ezitabeni abangwe izingwe nezingonyama. Unkomo zabantu zidla nezomlungu omhlophe ujatoni nobhostoli. Usibe esingasho noma sekufika isomiso, unjinja usithebe esimancancane. Ngiyakucela Nkosi, ungiphuca ukuthemba abantu abaphethe inkembelolwele mina, ngoba umlando ngizowuqopha noma sebakha itulo lokungibopha. Izinyembezi zami zasulwa ngenkathi ijele lithi ngimsulwa. Ngibonga izifundiso zamkhulu uSitholo nemfundo kamama ekhaya yasilethela ukukhanya. Basaba yona le ngqondo obuhlakani bomfana owafundela uwisi, inkaba yakhe yasala igqitshwe emnambithi. Bhala mabhalane ngosibhamu esiphethwe amaqabane. Bantu abami nikhule, ubaba uyanithanda, uyothinta nini, uyothinta ithambo likaMasithole ethuneni. Ubuhlakani bakho buyasinda njengedwala, bungikhumbuza unozila kudla amagwala. Impunzi kandaba, izulu eliduma phezu kwesandlwana. Namhlanje kade bengingabazi bona kuwabacelayo, langabi lomlilo ozokhelayo. Qhubeka ulula isandla wondle ngisho izidandane ongazazi. Esicongweni sempumelelo sibonga lo Thixo wakubeka ngenhloso. Noma bekunyathela kulungile, dlulisa nhliziyo exolayo. Ivumele inkondlo kwenza incwadi yobomlando yofundwa abakholwayo. Lwazi mfo kaSithebe, siyabongela ubukhulu bakho mabuze bafike ezandleni zikaNjomane. Bhala Njomane, uwena onamehlo okubona ukucija kwezimpondo zenkunzi enelunda. Emahlombe bathuswa iziqi zomntwana owafunda. Nginesiqiniseko izitha zanyanya mase kusuka ubumnyama endleleni yokukhanya. Ithi impendulo ukusebenza kanzima, mabebuza ukuthi lwazi wenza ngani. Ipeni likhathele kulungile, lwazi amdani.